ezingenawo ngesikhathi samanje zithi-ke asibuyele Olundi ishamthetho okwamanje undunankulu waKwaZulu-Natal umnumzane uThami Ntuli uthe udaba lokususwa kwesishamthetho eMgungundlovu lusazoqala luxoxwe amaqembu aphethe ngokubambisana uhulumeni wesifundazwe. Ukusho lokhu ngesikhathi ekhuluma nabezindaba emva kokwethula ikhabhinethi lakhe esilweni uMisuzulu kaZwelithini Olundi osukwini la izolo. Ishamthetho sathutha Olundi ngesikhathi i-IFP iphume emandleni KwaZulu-Natal. Kuyiwe okhethweni amaqembu ehlukene phakathi ngokubuyela kwishamthetho Olundi. Amanye amaqembu okukhona kuyo i-IFP abekhala ngokuthi uhulumeni umosha imali enkulu eqasha izakhiwo eMgungundlovu ekubeni kukhona isakhiwo esingasebenzi Olundi. Amanye amaqembu okukhona kuyo i-ANC abebengafuni